Ezweni lakwethu. Usafuna ubhese ubilibece. Uphinde umuntu ogqoka kahle ezweni. Alisekho igqokama elisazofika ke la. Alikho lezila leli. Kusho ukuthi sengiyidlile umhlanganiso wokugcokana.